Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubudlelwano ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi yevangeli njengoba ilotshwe nguLukas, isahluko sokuqala, ivesi lamashumi amabili nesithupha kuze kube amashumi amathathu nesishiyagalombili. Kuleyo nkathi ingelozi uGabriyeli yathunywa nguNkulunkulu iye emzini waseGalile, iNazaretha igama lawo, entombini eyayigane indoda ogama layo nguJosefa. Igama lentombi kwakunguMaria. Ingelosi ngokungena kwayo yathi, "Wena ogcwele umusa, iNkosi inawe. Ubusisiwe esifazaneni." Wathi ukuba ezwe lokhu, wethuka ngokukhuluma kwayo, wazindla ngokuthi ngabe sibingelelo sini lesi na. Ingelosi yabisithi kuye, "Ungesabi Maria, ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka, uza kukhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Uyakuba mkhulu yena, kuthiwa indodana yoPhezukonke. iNkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sikayise uDavide. Abuse indlu kaJakobe kuze kube phakade. Umbuso wakhe awusoze waphela." Kepha uMaria wathi engilosini, "Kuyakwenzeka kanjani lokhu, indoda ngingayazi na?" Yabisiphendula ingilozi yathi kuye, "Umoya ocwebileyo uza kwehlela phezu kwakho, namandla oPhezukonke akusibekele. Ngakho-ke okuyingcwele lokhu okuza kuzalwa nguwe kuyakuthiwa indodana kaNkulunkulu. Bheka-ke no-Elizabeth isihlobo sakho, ukhulelwe indodana esemdala, le nyanga eyesithupha kuyena obengazali, ngoba phela uNkulunkulu kahlulwa lutho. Wayesethi uMaria, "Bheka, ngincekazi yeNkosi, akwenzeke kimi njengokusho kwakho." Yabisimuka ingelosi. Thandwa zami, kunezinto eziningi kuleli vangeli ezingithintayo. Khona la uMaria ethi kuyakwenzeka kanjani lokhu. uMaria uveza ukuthi esigabeni somuntu khona izinto ezenzakalayo esingayiqondi. Khona umbuzo othi kuzokwenzeka kanjani lokhu. Kube khona umbuzo othi kwenzeke kanjani lokhu mina na. Uma ubhekisisa kahle lo mbuzo ufuna ukuthi kunezinto ezingaphezu kwamandla ethu. Kunezinto esingenawo amandla okuzicontrola ezenzakalayo. Kwesinye isikhathi lezo zinto zimbi, ziyahlukumeza. Kwesinye isikhathi zimnandi, ziyisibusiso. Ukuba lokhu uNkulunkulu akwenzile ngiyakubabaza. Kodwa la kuMaria yinto athi, "But noma ngathiwa ke ngiyafuna ukuyenza, noma ngathiwa ke anginankinga ngayo, kodwa ngizothathani ngihlanganise nani? Ngizoqalaphi?" Khona isimo esinjalo empilweni. Mhlawumbe bengifuna ukubuyisa ithemba, bengifuna ukuthi ake udedele uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Ake umethembe uJehova ngempilo yakho. Ake umcele uNkulunkulu kuba, "Nkosi, sengikwenze konke ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha, kodwa ngibone ngathi ngiyasalela.
ngibone ngathi ngiyahluleka, sengicela wena ke manje uthathe indawo yakho, sengicela wena ke manje ungenzele, ngoba mina ngokwami angazi ngizokwenza njani. Okunye okungithintayo, uma ingilozi ithunywa uNkulunkulu, uNkulunkulu ithuma emzini waseGalile endaweni yaseNazaretha, amthume entombini enguMaria. Uspecific la ethunywe khona, and umyalezo awuhambisayo uspecific. Kumina bese kuvuka Jobe sahluko sokuqala ivesi lesithupha. Uma amadodana kaNkulunkulu ebuyela kuyena, ebese uJehova wabuza ukuba nivelaphi? Nike nayibonani indodana yami uJobe, akekho omuhle ongcwele nolungile odlula yena umhlaba wonke. Kunenkonzo evuka kumina ukuthi kungenzeka yini ukuba usuku nosuku uNkulunkulu uyahlala asidiscusse ukuthi namhlanje asike sixoxe ngosibanibani. Mhlawumbe uNkulunkulu abiza ingilozi athi anike nihlale nami, ake sibanibani uhambe uyohambisa umyalezo othi kusibanibani. And kwesinye isikhathi le myalezo ifika ngokukhuluma, ifika ngezenzo, ifika nangabantu. Khona lo mhlabeleli othi mangisondele, ngenzeka uNkulunkulu ukukhuluma nawe ngomntanakho, ngenzeka uNkulunkulu ukukhuluma nawe akumemele esibhedlela uyolala esibhedlela, ngenzeka uNkulunkulu ukukhuluma nawe ngokugula, kungenzeka uNkulunkulu ukukhuluma ngawe ngokulahlekelwa umsebenzi, ngenzeka uNkulunkulu ukukhuluma ngawe ngomsindo osegcekeni, kungenzeka uNkulunkulu ukukhuluma ngawe ngazo zonke izimo. Athi uNkulunkulu ngicela usibanibani eze kumina. Ziningi izinto uNkulunkulu afisa ukuzambula kuthina. Ngikuthanda leyo nkonzo ukuba uNkulunkulu uyayithuma ingilozi yakhe, athi khona umyalezo engifuna ukuyisa khona. Khona elinye igama engilithandayo uma ithi ingilozi, ungesabi, ufumene umusa uNkulunkulu. Balekile kumina lelo gama, ungesabi. Noma ngathiwa kwenzakalani, ungesabi. Hlala enkosini, methembe uNkulunkulu. Thandwa zami, angakamboni omunye olingana naye. Angimazi omunye onamandla adlula akaNkulunkulu. Angimazi okwazi ukwenza imangaliso, angimazi okwazi ukudala okungekho kube khona. Ngifuna ukuthi ungesabi. Yabona khona izimo edlula kuzona njengabantu, khona izimpi ezalelwa kuzona, khona ukukhuluma esithola kukona, khona izibopho esiboshwa ngazo. Kukona konke sebekhulume konke, ososiyazi sebekutshela nama dates, sebekutshela nama events, sebekutshela nama predictions. Bengifisa ukuthi kuwena ungesabi. Khona lenkonzo engifuna uyikhumbule. Uyedwa umuntu ophethe impilo yakho, uyedwa futhi umuntu owaziyo kumele kwenzakaleni empilweni yakho, uNkulunkulu.
akho sidalwa esingumuntu esinamandla phezu kwempilo yakho. Yabona, ngiyaye ngithi mina uma uNkulunkulu engavumanga ngeke kwenzeka. Ingakho mina ngingenaso isikhathi sokulokhu ngiwaste isikhathi sami ngokusaba ukuthi bafuna ukwenza ukuthi, ngokusaba ukuthi bazama ukuthi, ngokusaba ukuthi no. Because if uNkulunkulu engavumanga ngeke kwenzeke. Futhi uNkulunkulu mefuna kwenzeke ngale ndlela. Uyazi uNkulunkulu wethu goes against every strategy abasenzile emhlanganweni. Uyabona uNkulunkulu unilinda hlale phansi amadoda, amakhosikazi, abantu sebehlale phansi baplana, bakhokha, bathumela umuntu, babhala incwadi athi uNkulunkulu, kodwa lokho ngeke kwenzeke. Umphefumulo wami ukhathazwa yini pho? Ungesabi. Kuyokwenzeka uma uNkulunkulu evumile, kuyokwenzeka uma uNkulunkulu esethanda. Yodwa inkonzo thina kumele sihlale kuyona. Makukuhle kuwena Nkosi, makwenzeke. Mangekuhle kuwena, ngiyazi ngeke kwenzeke. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibusisi, mayizivikele isikhanyisele, sinikeza amandla nomusa nothando likaNkulunkulu somandla, yena ke onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.